Ngibonani. Sawubona Buthemba, uyaphila. Ubaba mfowethu wayethwele mhlazana isithwalo siphuma ngefastera sindiza sibaleka. Akanye noma ngizothi sibaleka noma sasihamba, waphuma wasilandela aphinda angatholakala kuze kube namhlanje. Kwaze kwafika inyanga yasho eyayimthwalisile ukuthi wasilandela la sekhona. Nayo ayazi waphuma washona ngaphi. Lalela ke Buthemba, ubaba wayethole ngesilwane esasinekhanda lenyoka kodwa sasindiza. Uma yesho sekuchaza inyanga. Alright. Buthemba, ubaba njalo ngo8 wayedingeka kulela room ekhaya kwakunezitezi eziwu2 esisodwa sasikwakungangeni umuntu sifana nse nalesi singapha kodwa sisebalene elilodwa. Lesi sinye kwakungangeni umuntu sasihlala isicinyiwe nje ubusuku nemini. So ubaba ngelinye ilanga kanti uzoya emncwabeni. So kumncwaba ekade yekuona kwanethi izulu kwakhosta ukuthi ngeke ezekwazi ukuphuma ngemoto lapho ngenxa yemvula. So waze wabuya seshayile u8 kuyoshaya u10. Wathi mayengena endlini saphuma ngefastera isilwane leso esasingazi thina ukuthi kwakuyisilwane sasinjani esasichazela sesichazelwa yiyona inyanga. Alright Buthemba, ubaba waqala ngathi uphanjanelwa ikhanda kubo lobo busuku lobo. Sizama ukumbamba, sizama phela khoza sasa sesenjani kodwa wasinikeza ifoni inamba yomuntu ofanele simfonele lo baba wayinyanga. Ubaba lo wayinyanga wafika but wafika late ngakusasa ntambama. Ekseni ubaba wavuka waphuma ngomnyango egijima. Akaziwa ukuthi waphindwa shonaphi. Wahamba Buthemba kuze kube namhlanje sekuneminyaka nyana ahamba. Yathi mayifika inyanga ngakusasa ntambama yafike yasho inyanga ukuthi ulandele isithwalo sakhe. Anginalo ithemba lokuthi nisazomthola kodwa la ekhona ula kukhona khona isithwalo sakhe. Buthemba, angazi noma ngizolo kubuhlungu noma kunjani but zonke izinto zaphela. Kwaqala ngokuwa nje kwesitezi lesi esasingangeni umuntu. Kuzobe namhlanje Buthemba asimazi ubaba washonaphi. Ngilela ngizokwenza ukuthi sicela maqala ungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button le channel yethu Umkhosi. Ingane zakwethu ke lana ke uThemba ukhuluma indaba enkulu, indaba kababa wakhe. Mina ke nakanzakwethu ke bengingathanda sihlangane lapha yana kwi-comment section sizwe uvo lwakhe ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kahle kahle akusiyena ubaba wakhe kodwa ke istory asibhalelwe. Nanzakwethu mina ke nawe kasiphinde sihlangane kwi-video elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko, bye.